Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Sinezibalo ezimbalwa esizozenza lana ze-geometry. Sisebenza ngama-angle nanokubala isisindo noma nokuthi ama-angle a-equal to ama-degree amangakanani. Hayi ngithemba banephutha la, u-D abawufakile, ngakho sengiwufakelela. Okungenani siqhubeke? Ngoba uyayibona vele ukuthi esisebenza ngako kuno A B C D. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe u-D ngempela mhlawumbe bakhohle ukubhala lapha, engakho sengibafakela. Akulutho-ke sengifakeleleke, uyabona manje ukuthi ukukhombisa ukuthi ngiyabona ukuthi vele zisuka imigqa eparallel engahlangani ndawo iyo le engigcizelela ngayo eka AB no DC. Qhubekele nemigqa yami ngapha nayo eminye parallel engazi ukuhlangana ndawo. U-AD nelo ngezansi u-BC. Uyabuzwa ukuthi kulomdwebo ongezansi noma lo mdwebo lo osisebenza ngawo manje. Uyabuzwa kuthiwa ubani isisindo sika X. Ngoba uyabona la phakathi ukuthi i-angle le banjwe lapha ka A kuthiwani ingu X plus 40. Nalapha le banjwe ka D kuthiwa ingu X plus 40. Kahle kahle usuyabuza ukuthi ingabe u-X ungubani. Wanikwa ke lapha ka A B C D ukuthi mhlawumbe ngabe ungu-40, mhlawumbe ungu-50, mhlawumbe ungu-80, mhlawumbe ungu-90. Siyazi ukuthi ke ekugcineni kuzomela sithole ukuthi u180 degrees, ngakho sidinga ukwazi ukuthi u-X lona umele bani. Basithi divided by 2 siyabona ukuthi u90. Kwaphela kanjalo u90 impendulo yethu ya X. Nasi sinye isibalo sinikiwe. Uyabuza ukuthiwa i-pentagon ilingana nani no 2x, 6x, 4x minus 6, 2x minus 16 base no 6x plus 2. Usuyabuza wena ukuthi uma kuhlanganisa konke lokhu noma usuhlanganisa ama-degrees e-pentagon mangakanani ama-degrees e-angle enkulu kunawo wonke. Athi sizama ukudweba la pentagon yami inemigqa u5 4 5. Asibheke ukuthi mangaki ama-triangle esingawathola la ngaphakathi okuzosisiza ukuthi sazi ukuthi ama-degree e-triangle enkulu kunayo wonke siwathola la phakathi ubani. Phakathi kwaloko esikuphiwe ku4 ka ABCD u28, 106, 170 no 174. Asidweba ama-triangle la ngaphakathi. Nayoqala, ngiqale ngayiphi? Nayoqala nansi enye. Okusho ukuthi siphunyelwa ama-triangle amathathu. Uyabona? 1 2 3 ngaphakathi. Uyabona ukuthi le phakathi nendawo ngathi iyona enkulu kakhulu. Ngakho uyabuzwa ke manje ukuthi engabe ingubani uma sesikubalwa ngama-degrees yona le triangle yakho engaphakathi nendawo noma lesinda kunawo wonke. Base bayakunika ukuthi usungayitamzela kukhethe ke lapha ukuthi 28, 106, 170 noma 174. Singathi 2x, 6x, 4x, lokho sikuphiwe lapha phezulu kona sikubhalayo 2x minus 16, 6x minus plus 2. Siyagoqa. Sihlanganisa lezi zinombolo abasiphezulu lapha ngenhla ngaphezulu. Sithola bani? x minus 20 siphunyelwa ba 20x minus 20 sipho 540. Lokhu sikuthathe ngaphezulu sihlisa kona nje ngezansi.
Ngabe sesiphelelwe isikhala sesingenela kwemibuzo elandelayo. 1 minus x equal 27 ngizothi ke x ngiselwe 1 kuzokunyelwa ba u28. Kako sengathi ke u-x wami u28 okungisiza kakhulu ukuthi ngithathele kokugcina ukuthi ngithi u6x plus 2 kona okungisizile ngithwele u28. Ngakho ngizothi impendulo yami sengiyafika nje maduze 168. Ingabe ngisendaweni ekahle yeah plus 2 170. Impendulo yami ibe kahle ibe ngu-C 170. Asiqhubeke. Asizele sibalo esi2 number 48 lana bathi hlanganisa ubone la ngaphakathi ukuthi u1 noma le triangle eno1 iwubani ama degrees akhona. Phiwe la ngenzansi ama degrees ungahlawumbisela kuona noma usalusuzidamzela ukhethe kuona. Kodwa mina ukuthi ngikukhumbuze kona ngaso sonke isikhathi ukuthi ungasheshe utamuze, ungasheshe uthathe uma ukuthi wenza izibalo ezino A B C D ezithi khetha, ukusheshe uzikhethele noma yini. Bawuthanda kabi abantu C. Ungasheshe ukhethe noma yini, senze isibalo sakho ubone ukuthi uzofinyelela kuphi. Siyaqhubeka. Singathi 90 minus 36. 88 ngapha. Sikabalela phezulu uma ngathi siphelele isikhala. Angithembe kuyabonakala. Noma kungathiwa kwenzeka kanjani siyazi ukuthi u1 plus 54 siyazi ukuthi no92 kuzomela usipho 108. 1 no 146 mele usipho 180. Ngakho impendulo yethu A wa 34 degrees. Adlulela kwesinye isibalo sisenesikhathi. Uyabuzwa ukuthi engabe ubani i-degree noma isisindo sika WX nase WZX. Uyabona ukuthi uWZX wethu na wenzansi ngale. Kodwa sike sibhekela ngaphezulu ukuthi bona baphiweni. Siyazi bangase sithi siyazi ukuthi i-triangle selanele vele lu 108 wama degrees. Ngakho basithi 180 degrees sithi minus 132 osipho 48 ngabe sesibambisa ngo48 lapha phakathi. Sibaba 100 ophelele. Kodwa ke sazothi minus 80. Singabamba ngo8 lapha. Sikayibamba ku8. A. Impendulo asenzelisi. Kuthiwa imeasure noma bukala i-angle yakho engaphandle edlula i-hexagon yakho. Engabe uzophunyelwa yipi impendulo yama degree? A, u B, u C, u D. Ngabe yipi? Sengizama ukudweba la inemigqa ke yona ewu6 i-hexagon yethu 6. Asibone sophunyelwa ama triangle amangaki. One, 2, 3, 4. Siphunyelwa ama triangle awu4 noma kuthiwa idwebe yankulu kangakanani i-hexagon yethu inemigqa ewu6 uma usudweba ngaphakathi uphunyelwa iyona
wona ama-triangle akho awu-4. Ngakho uyazi ukuthi i-triangle vele isisindo sayo siba 180 wama-degrees. Ngakho uyazi ukuthi uma ewu-4 ama-triangle la ngaphakathi uzothi 180 times 4 njengoba ngikwenzelele phezulu uthole ukuthi 700 wakho in 20 degrees. Ngaze uvulele ne-square root sakho 12 ngenhla sivale ngo-0 engabe sesisizakele. Ngabe sesisizakele kalula. Siphindele ngala nayo enye i-angle yethu 60. Impendulo yethu u-B. Kalula kamnandi kanjalo.